Yazi into engiyithanda ngoMonnapule Saleng. UMonnapule Saleng ngeke umthole eseyinkingeni. Ngeke umthole uMonnapule Saleng ekwi-drama. Ngeke uze kuthiwa ukhoze idrama lo mdlali lo. But iPirates mimdinga uhlale khona. Yabo nje iPirates midliwa noma idinga idinga nje umdlali ozoyibuyisa egemini. Uhlale khona uMonnapule Saleng. And uma ujwayele ukuzwe iy'nkulumo about ama-jersey numbers ngeke uze ulizwe igama lakhe. Yabo, ngeke uze ulizwe igama lakhe kukhulunywa uthi ubaba kumele bagqoke number 10. Uhlale eyithulele umjida. Uhlale eyithulele igame ibhola lakhe. Like ibhola lakhe enyaweni ilona elikhulumayo. Akhuluma. Uyathula. And sometimes ngike ngiwabona ama-fans usale ngimedlale kahle ngempela, edlale kahle ngempela kunokucula itemu likaTito, yabo, kucula itemu likaTito. I feel like now as ama-fans it's time to come up with itemu likalo mjida lo likaSaleng. Because uSaleng uyalidinga itemu lakhe bafethu. USaleng unokuthula nje iPirates masidliwa aqhamuke mfethu. Aqhamuke ayisize iOrlando Pirates. Ungifanele futhi nalo mjida lo kuthiwa uHotto. Yabona uSaleng benoHotto. Ibona abadlali abalilitayo. Abantu ngempela abakwazi ukushaya amatemu lapha eOrlando kumele bahlanganise itimu. Yabo, nihlanganise itimu nje bafethu ngiyanazi bafethu ni talented. Anihlanganise itimu lalo mjida lo uSaleng. Uyayidinga ngempela iy'mbali zakhe and khona ipost engisathanda kuyibona ku-Twitter bethi uSaleng has more bathi he has more history ku-Orlando Pirates than uThembinkosi Lorch benoTeko Modise. Bathi he has more history ku-Orlando Pirates than uThembinkosi Lorch benoTeko Modise. And musa suyayibhekisisa lento le mfethu. UMonnapule Saleng ama-cups asewa-contribute kuwona ku-Orlando Pirates in the last 3 years. Uyabona ngempela ukuthi iqiniso ngempela lena. Uma ubheka le final esayidlala namaZulu, uyena owakora igoli lapho. Uma ubheka le final le esayidlala neSekhukhune washaya i-assist ye-winning goal elakora uChukwumanja. Uma ubheka i-final ade idlalwa ne-Stellenbosch uyena oshaya igoli lokuqala oyibuyise egemini Orlando Pirates. Uma ubheka i-final ye-Nedbank Cup between iMamelodi Sundowns uyena owashaya i-assist ye-winning goal le yashaywa uMofokeng. Abafethu sinomdlali la. Yabo uSaleng umdlali wangempela lo mjida lo. Kumele bamhloniphe abantu. Nimhloniphe ngempela uSaleng bafethu.